Ikusasa lakho sezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika siyakhala kunjalo. Dr Life manje gebegebe salimu zanje kanjani into ngethemba ngethemba ukuze abanqindi ucitha kodwa bayikhonjwa. Ngoba esabu siqande sila esikoleni kuthiwa yini isiyanda Siyanda Amazulu. Oh Siyanda Amazulu Primary School. Silana ke Siyanda abafowethu near to uMashu. Siyazi umkhonto wesizwe sihambela zonke indawo ezakhele iTheku kwenzeke podcast sikhona ke sizovakashela umkhonto sizoqinisa sizothi ke viva umkhonto viva votela umkhonto wesizwe votela i2/3 majority sasifikile ke Siyanda sokhuluma ke nabantu sibheka nombhiyazo yabo sibheka nolayini abade abantu lokhu befika ekseni abanye sibheka nezinkinga athe babhena nazo njengoba bezovota namhlanje mntaka baba ashone kubona kwethu ayikho into esingayenza kuzosetshenzwa liyashona ilanga. Solilanda ilizwe lethu Solilanda ilizwe lethu Solilanda ngomsholozi Samalala ilizwe lethu Babilaba ababezondela amaphutha South Africa, umsindo all over. Sanibonani makhongoleti. FIFA mkhonto wasizwe FIFA. FIFA mkhonto wasizwe FIFA. Tata msholozi tata. Woza sikhulume nawe ngane wethu ungasabi sifuna ukuza ukuthi njengoba sila eSiyanda sivotela umkhonto wesizwe kungani ngempela uthe ufike nini la uqala unini ufikile la unesizana nula ngifike ngabo 5 yebo bekusemnyama baye ngiyabona uvotile oh sengimnikile ubaba uNqamalani ubaba wethu sikhathele ukudlala abantu sifuna ushintsho eSouth Africa sibuye isizwe lethu thatha mkhonto thatha wasa siza ukuthi wasa usuvotile kodwa angavoti hawu yindaba salayinile yebo yini wathi ufuna ulahla ivoto lethi lomkhonto utho ngeke ngize ngililahle ngihamba noZuma ufike nini nje la senginesikhathi ngifikile awu angihlali ngisho nakhona lana ngisuka khona nje ilindelani ngathi ngizovota la uzovota la yebo ake umkhosi yakho umkhonto yakho waza ke manje awukwazi siyathokoza kakhulu ayeye ngomkhonto ayeye akeza ufuna ukukhuluma wosa nawo sanho siphe sakhe iskipha abakanginiki yaso kwamkhonto siyayithengela sithengela ngizosithenga ntambama nje uyasifuna suvotile kodwa akavoti ngisalindile njengoba ulayini ungaka nje kuphi wena njengoba ngubuka ulayini ungaka nje ini ulayini nje ubungaka nje usaza khona hayi mina ngilayini ngiyangena ngishaya uphawu siyathokoza ngishaya uphawu votela umkhonto wesizwe wangithi yebo danke siyabonga kakhulu wosa hawu nani nikhona manje usinikwa bani iskipha ka wena angisinika uma usinikwa uma uma umkhonto wesizwe umkhonto wesizwe nami ngizokuthola ngisasilindile wena uzovota nini wena usuneminyaka emingaki manje ngina 13 13 asokushoda kancane wosa ke mkhonto hawu wosa sikhulume mama wosa sizwe usuvotile
sengivotile ngiqedile njengamanje ngivotele i-MK i-MK lihle ngiyaqedile ngi-MK lihle mina futhi angishinthi futhi ngenze ngijike ngifuna ukuthi ngimba yabona first elect ihalafu lelo bandlululo mina kahle kahle le nhlangano esiphethe ngifuna ukuyimba ngefosholo kanje ihalafu ngikhiphe ayiphuma manje bakubona kanjela wonke lebudodo bulana buzophela kuzoba clean angisengi bathi clean kanjani sohlala endaweni enithi eclean sithola imisebenzi iy'ngane zethu zifunde kahle zithola umfundaze konke kuhambe kahle through i-MK viva MK viva MK viva ukhuluma umasasana wakamhlongo angikusabi lokhu i-MK mina siyathokoza ngizovotela bantwana uzovotela bani mkhonto wesizwe mina nguNomanda Mkhize ngithi uZuma uNcamalala indoda enamakhanda amabili ngivotela yona ngithi ayiqhubeke ne-free education asithembisa yona khathele le ndoda le phambili ekuthiwa ibhenda mfowethu thatha abantu bakho asambeni yes hashtag i-MK iyadlisa usondokacele Siyanda Amazulu ngithi ngivotela i-MK siyabonga ke Siyanda asambe mfowethu ukuthi la samele siyakhona sikwenze podcast sithulela umkhonto wesizwe la sifika khona siyavota mfowethu Ningizimu Afrika silanje manje eSiyanda kanza wethu kodwa ke into edabukisayo noma ebukekalayo kubona sengathi ke ulayini basebadi kakhulu kanti isikhathi masisibheka ngicela ukuyoshawa 3 if I'm not mistaken abanye bakhala ukuthi ade befike ngo11 and iscanner asenzi kahle ayisike vele nami lapho ngivota khona bekumele siqale ngo7 siyasaqala ngo8 kuvoteka kanzima kakhulu kodwa ke akesizwe kwi-commander lethu asiqale ngomkhonto wesizwe sayithola 2:30 mawubheka kulayini bathina abantu hayi siyayithola impela sihamba nayo usho kanje yebo yini ngathi angithembi labantu angibathembi mina wena uyabathemba bangakini wena ngiyabathemba kakhulu bangakithi sihamba nomsholozi ufike ngoba isikhathi la ufike ngabo 7 baba 7 ekseni njengoba ku3 nje awuvotile bekunenkinga yemshini bathi nani emshini bathi ihamba kancane kodwa ngathi seku right manje hey waze kwanzima ke eNingizimu Afrika lokho sikuthola la kodwa ke masibuka abantu ngendlela abaningi ngayo njengoba de sinivezela asazi because ngo9 o'clock ngiyacabanga ukuthi kuyavala ukuvota angiboni abantu bengakwazi kushaya u9 sebevote bonke labantu hayi kuzosheshsha baba ngoba bathi imshini singconywana asethemba ake singene la ngaphakathi so check ukuthi kuhamba kanjani siyithole nemshini ukuthi imingaphi because asithanda ukuthi abantu bakithi basebenze kanzima kangaka bezomulayini bezovotela izwe labo base khamba isikhathi kuze kushaya lesi sikhathi 4 hours umile kulayini kuningi kakhulu hayi khona impela kade simile impela kade simile nelanga liyashisa kodwa ke awubathi ngisho ukulamba manje silambile iMK kuletha ngani kudla ikulethile phela sinelanga sonke right Ningizimu Afrika sanibonani njengamanje ke sesigudle la seyikwenza kwenze nge-podcast sila eSiyanda kwa-A right bathe sesibayeni la right bafowethu ziyakhala sihamba nomkhonto wesizwe sizozwa nabo ukuthi kuhamba kanjani ekutheni uyivoti labo balikhaste njengamanje isikhathi kuyoshaya laphana u-past 2 seshayile kuya ko-3 siyagijima ke nina besilo sizozwa kubona njengoba ubabona nje mfowethu benza umsebenzi wabo la be-MK ziyakhala sizothola kubona ukuthi ke kuhamba kanjani bafike nini la kungabe ukuvota kuyashesha noma kuneyinkinga bazositshela ngoba kubalekile ukuthi u-IEC abe accountable abe transparent kuwo wonke umuntu umhlala seNingizimu Afrika ziyakhala ke manje Ningizimu Afrika ziyakhala nanku umkhonto sengithola ngithola indoda endala sila eSiyanda kwa-A angithi bathi kuphi isesibayeni right kwaba kanjani ukuvota ufika nini lapha mfethu fike ekseni nje mfethu la mhlambe ngabo 9 subotela kodwa thumbo mfethu ngeke awushaya ngidideki mfethu ujalo ulayini wakho angawuboni kahle saza ucheck uyahamba awuyahamba ukuthi bayeza bona abantu uyahamba ulayini kungabe konke mhlambe khamba kahle akukho la nisakhala khona mhlambe ngobukhoshosho ngokuganga yonke into iqondile uthi thumbs up hayi ngizothoka manje hayi sabona yonke into isewulayini awukho la khona kusekhona umkhoshosho ngoba masimachecka abantu ngaphakathi
bathothi hayi bakhululekile babuze sibabuze ngoba akhona ama-part agent ngaphakathi if kunenkinga singaphume ezekuthina azositshela manje mawubheka i-2/3 majority lesifunayo yokuvotela ngobuningi siyayithola hayi uma ngabe ngazange uzobe khona le ekuthiwa ihamba ngaphansi kwenyawo hayi mfethu imajority yethu hayi mfethu sisebenze ngokwenele mfethu asenze ngokwenele sikhululekile siyazi ukuthi hayi siyayithatha lento siyakhala manje hayi siyakhala mfethu khala wangempela manje hayi yabo manje hayi sekuyisona isikhathi sokuthi manje hayi ushintsho silibona ngempela manje senza ushintsho eke senza ushintsho kulo 30 years yabo mina ngivote from 1994 till now ihlala emjondolo hlala emjondolo mina ngiwo lo mjondolo sesiyana from 1994 ngivota lo ngavota mina ngisala ngo93 wena u94 usuzohlala la ngangivota ngo1994 hayibo ngangivota umanje nje bangakhombisa ID akibambanga ngisho iqueue ngoba ngino 63 years siyabonga command siyakhala command woza command siyavota command ithini into command sihamba kahle kodwa ngibona ukuthi kujuluka amadoda athukile amadoda asimbele imgodi usuvotile nje awu iflowbini stage baba awuthithekanga angithithekanga baba siwela ngowani ihleli ngiyagijima ngigadile amadoda amabheka sikhathi amabheka lasizikwa ngigadile baba hayi siyakhala la Shalom kunjani? Siyaphila njani? Bangumsebenzi ngamashobani. Yimi ngokwethu wena. Awu kahle Mthungo. Zekhaya umbulasi lo. Phesho wasengoba. Yimi lo. Uyabona lento le ithi. Uma ingane efunda ugrade R. Lithi MK. Kusho ukuthini lokho? Uthi sathathu ke. Phelile. The future is Mkhulu, bright. kuphelile mkhulu. Suvotile nje othewethu. Hawu mkhulu nakho nje mkhulu. Uzobuyela emandleni. Asazi wasijovayo. Asazi wasimbela amathuna singakhulu. Wenzani ama-MK abe happy so? Siyazi ukuthi izwe liyabuya. Buyile umsholozi. Wemntungwa. Lento lena uwanikwa yona abazali bakho anquma eswini into yakhe ngeke ayiphuce umuntu. Abantu bangazama nanoma yini mkhulu. Noma iphi into abazama kuyena kumdiliza. Kwenzakalani? Uyanyukela baba silele baba. Sifike ngo4. Sifike ngo4 la ekseni baba. 4 o'clock baba. Sizola nomgebengu sizola namaphara. Uzubona ukuthi iMK into yasezulwini. I-movement abayenzayo ye-corruption siyayibamba. Yonke into abayenzayo siyayibamba. Happy New Year ebusuku. Kathini ngoba bengayifuni iMK ngoba bayifunela ukuthi sizoqeda inkohlakalo namaphara. Sizolungisa yonke lonto leyo. Sithi umsholozi simbuyisele emandleni. Siyacela wonke ama-South African ama-African. Ayithathe iMK vele sithethe. Hayi siyathatha. Sengilinde into eyodwa sengiyobala amavoti kamsholozi. Ufa ubala manje. Sengilinde ukuyobala amavoti kamsholozi. Yathatha umsholozi. Tobiyama ke sathu line sibone ukuthi kuhamba kanjani kuline sathokoza. Kwa A esiyanda sengiyayikhatha noma sengiyayivala ngiphethe the one and only the commander uMadoda la command Madoda mfethu sithathu sibeke mfethu ukuthi yonke into ngabihamba kahle i2/3 majority yatholakala uyakhuluma nabantu ngiyazi akuphume ukhuba nabantu kulayini kodwa mayifika uyamhighlightela umtshela ukuthi vote umkhonto wesizwe ngibingelele bafowethu Ngane yakwethu. ama-commander bafowethu rest assured ukuthi yonke into esiyenzayo la siyiqaphe ngehlo lokhozi yonke izinto iqale ngesikhathi nanescan siyasebenza nabantu ba-enthusiastic njengoba bebona kuzwakala umsindo banekhala lokuthi ushintsho bayalifuna lungileke bafowethu ukuthi iminyaka eminingi sisafarishile kodwa uMesiya wethu commander in chief uJacob Babugedlise Hliza Zuma abantu bathembe yena ukuthi bayazi ukuthi uyosikhipha kulokuhlupheka esikole sibonile imisebenzi yakhe simprovile nathi singama-commander wakwazi ukuthi sibhekelele ngazo zonke izinto kwaba i-first time after 20 years siba ne-department yama-military veterans sithole imihlomulo yize sonke singakwazi ukuthi si-assesse imihlomulo yethu kukhona abavaleleka ngaphandle ngokwama-verification kodwa abanye abafowethu sebeyazi ukuthi banayo i-medical aid banayo i-pension banazo izindlu bayabhekelele nangemisebenzi ngenxa kaNcamalala okuyena wavula i-department yama-veterans ka-ANC siyathemba-ke nakulokhu masibuyela futhi emandleni yonke into izohamba ngendlela ukuthi abantu abahlwembi
sikhohlwe iStellenbosch mafia kodwa abantu abahlwembi ibona abazokwazi ukuthi bazuze kulokhu abakuzele namhlanje kokushintsha isystem yase South Africa nale constitution evuna elinye ibala ngaphezulu kwemajority yabantu abamnyama abahluphekayo. Ayi ibanjiwe leyo. Angahlomula ibala elilodwa. White monopoly capital. Sifuna ukuthi wonke umuntu eNingizimu Afrika radical transformation. Isonto leyo kwaphindela isilungu. Ngithi mina i-radical transformation iyona abayivimba ngoba bebebona ukuthi izohlomulisa abantu abahlwembi. Yes. Yeah. Mawuthi commander wonke khambe kahle siyabonga kakhulu saqhubeka sawuchecka nakwamanye ama voting stations ukuthi check ukuthi MK ngabe igculisekile yini ngayo yonke into. Nani into engiyithanda utheke niqaphe ngoselokhozi lokhu anilalanga lokhu nifikela edatha namanje futhi niyohamba kusile ngoba nisabene imali amavoti kulokho nje kubaqinisekisa ababukeli nabathandi beMK ngoba yonke indawo nema coordination siyawenza siyahambela nezinye izikhungo njoba nalo mfowethu la engivimba ethi ngihamba lapha wathi hayi khona i-interview ekhona ngase ngiyehle ngathi nayi ngeke ngoba bona basangaqhubeka kanjani i-coordination i-security na yonke into siyacoordinate senza sure ukuthi akukho ukuphazamiseka nalabo abazama ukudunga lento sibagade ngosolokhozi. Hayi sekukhulumile commander madoda the one and only siyabonga kakhulu eNingizimu Afrika asibe sibalandele mfowethu vota umkhonto wesizwe umuthi umkhonto wesizwe mhlawumbe uyavota ngo7 ngo8 votela umkhonto wesizwe nanga entuze kwami ngimfice udli ifoshela la kodwa manje kuvotela la kwamakhelwane uthi naye ukhona isithupha sakhe sikangcolike kodwa ufuna ungithetha hayi angitatazeli isithupha sakhe sizoba right maduze ngoba ula mfowethu hamba kahle Akaphileka mfowethu kunjani ngibona udle imbala yeMK hayi kusekhaya lethu la mfowethu ingakho ngidle iMK noma nishaya uthaka noma nishaqova uthaka awukafeza ubheke qova uthaka ngapha iqoko ngapha iMK bafowethu ithini lento into ithi sifuna unikhombisa ukuthi NK iMK izonenzela yonke into enidingayo inabo bonke abantu abazonakhela benza izinto ezinhle njengoba nibheka nje njengoba nibuka nje akudlalwa la isiqalile already evele yagqilaza kakhulu yenzela umuntu athi mfowethu ngoba ugogo uhlele endaweni ebhedala athi simakhele before avote simkhombise njengoba ubona abafowethu nabo izikhulu ezinkulu seyifikile ungayihambisa nje icamera ibabone mfethu nama flag ukuthi sesifikile ziyakhala ngempela siMK lokuqina amandla what fault amandla what fault ziyakhala ngempela siyathokoza wena wesini phela kamasho ziyakhala umkhonto usufikile udla ngenkani siyathokoza wena wesini Ningizimu Afrika sabingelela sengithengi sesiyanda ngidlula la ekunjaneni kwa ngayithela aphezulu kababa ubungoso ukhuba uyagijima uthi akulala bamkhuba hayi sasishila ukuthi yodibana yiloko usuku lolamanqamo phelile kucasha manje amahlathi aphelile kwabanye sizothatha into yethu yebo mawubheka mfethu abantu ngendlela lapho esihamba khona indawo sifica iMK bajabula abanele isimanga ungathi u1994 kwenzakalani ngempela hayi abantu balwela inkululeko yabo akade babeyilindile ababecabanga ukuthi ifikile ngo1994 bajabule kakhulu ke manje sibona nabanye bayathuka mabesibona abazi noma beze ngala ngakuthina noma benze njani kodwa ke abanye bayasitshela ukuthi singakunaki lokho abagqokile basebenzile bona njengomholi ngibona abantu sebethengu bakujabulela ukufika lapha uvota lapha vele noma uyafika nje uyabacheck ukuthi ama commanders avota ngokahle yini iwadi yami le engikhulele kuyona noma ngingavoteli la ngivotele kusizaneni so mangila ngisekhaya kakhulu wonke umuntu phela akekho ohamba yashiya ekhaya nempi ke mawuzoyiwina uqala uyiwina ekhaya le nje sekucacile ukuthi siyiwinile ngisho kuthiwa 2/3 majority mawubheka siyayithola awu siyawuthola umlingi ungasivimi amandla thatha umkhonto wesizwe thatha umkhonto wesizwe thatha kwasa mkhonto kwasa mkhonto kwasa amandla mayibuye iAfrika siyathokoza wesini sathi thuba sinibingelele akusakhona kubingelela siphatheke kabi la kuward 25 sivota la iHindu primary school into ebhlungu elanenzakalayo isewadini engiphila kuyona noma engivote kuyona nami ekseni ngibonile ingqinamba kodwa ke njengomunye okhumela umkhonto wesizwe kulabantu engicabanga abantu abangaphandle they are more than even 5000 abangakavoti njengoba ku past 3
abakavoti kumanje ukuthi kuyothi kushawa 9 o'clock labantu uzokwenza kanjani umlingo ukuthi bavote labantu asazi ukuthi kuzokwenza kanjani sila eThekwini 125 la ku-VD kaMfowethu la Mfowethu asikhulume nawe usitshele ukuthi kahle what is the problem why abantu abangaka kusela isikhathi bengavotini bodi mesikhumbula kahle lana sifike ngo5 ekseni sami sifika kwathiwa kushoda equipment yokuqala isikele amasiphethe sisodwa walindwa sivule maybe an hour later yes sivule ngo8 maybe sivule ngo7 manje le voting stations okwesibili bajikisa abantu okunye abantu abaveli okwesithathu sinenkinga yodwa lana station umuntu ophethe le stage akafuni ukuze lesisho sithi kuyena avula amanye amaklasi athi kuze sosasa wonke labantu abashodayo sibafake ngapha yabona mothi ayibuka inkinga lana lona nokaliwe kuyoshaya abantu kuyoshaya abantu ngingavotile kube cut off ekuhlungu lepo because umuntu aphe ulayini ujiya ngale ngemuva yabona lento sisho isimple kuze kusole indlela esoshe lula akasithethe from inagara inabantu abaningi kabi yabona abasebenza khona but abantu abavota khona bancane so thina sizafuna abantu bakhe elande into le scan esinye elande abantu le ama members amanye ezomsiza lana because ndayisebenza bafowethu kade simile abantu abavele kwa system ukuthi umuntu ovota la kuthiwa akaveli lana yabona okuqala isho seqala bona uqhophololo osebenzayo asazi noma IC uhlangene nawo uNkhongolosi kodwa ngesasho kuningi but lento eziya manje ke sengikhulumela ukuthi mina kusiza lonke umuntu angisakhulumi ngenhlangano baba ngikhuluma ngento eziya lana kade simile lana mfowethu unfortunately kunabantu sebejikile asebese noma ngasavotanga yabona so kusiza yipi ukuphophesa ukuthi kuthiwa kuyavota uma ngizothola ukuthi ungavoti igcineni yabona mothi yambuza umuntu IC ngento enzala uthi no iglitch kuthina but igcineni bafethu sicela sibone ikhethi lokuzayo manje kuzokwenzakalani mangathiwa kuyashawa 9 o'clock babaxosha bonke labantu futhi ukukhomba ukuthi bonke lamavoti labantu aphi ukhongolosi straightforward nje phela ngoba shilo bathi ayikho abangayenza yabona njengoba namanje sisayikhuluma lenkinga sisayizama uassess lenkinga sinayo sibene nayo bafo sithi thina ake sondele ezwe yethi imbono simbekele yona ebonge imsize yini yena yabona ngokwakho mawubheka uIC was well prepared hayi ngicanga ukuthi uIC so isikhathi sokuthi ugudluke manje okhethweni lethu ngoba uyahluleka yabona lento leyo ikhombisa manje ikhombisa uba incompetent kahle njengo IC awukwazi ukuthi ulungiselela ukhetho usinezona bemele ivule ngo7 mokhumula kahle bavule ngo8 benginawe la ekseni ngifike ngabo 5 ikhadi lana ngilungisa ama agent ami yabona kuneyindawo ede short material mesikhumbula kahle lade mesibe khona uthi yeza sokushela ama bullet paper yabona ekutela vile bekushort ama paper Palmetto bekushort yabona eSpringfield ngisafuna ukukhuluma yakhona ke iwest kakhulu yakhona yabona so bafo engizokusho mina bafethu umuntu onikezwe itax namhlanje IC hayi uhlulekile dizimali bafethu angifuni ucama manga nganza kwethu namhlanje nje sirojiwe sibhekile uma ukulolu khetho lolu bekade lenze uNC kulungile ngoba icacile vele inkulumo yabayasho bathi bakhululekile bakhulisa nje ukuthi vele bafo uma uthi awuvotanga ivoti lakho ukuthi liwela ngapha kunhlanje ebusayo izoqhubeka ibuse uma ukuthi sazoba khona ama-organization afana no-IC abenza lento ngoba ngisho umuntu ophe orana le ndawo le kwayena ngasakazazi wenzani isolution njengomuntu obekiwe ku-MK osemusho ogijimayo kule VD ngiyazi obhekile lena kuphela but wena nakhona ufocusile kule manje ke ithini solution ngoba phela kuyabukakala ukuthi baningi abantu and into esuke sephazamisa ukulayinike ngoba wonke umuntu esezoza egate lokungena kulona leyo nto leyo i-disaster ke le kuzokhoza i-commotion bafo isolution simple lana lo phethe la lento lo phethe i-stage namhlanje unoption elula kabi ukucela usizo from amanye ama-branch akhe because aquiet already manje ama-branch akhe mobuka iClareville siquiet mobuka inagari siquiet actually into le ama-scanners akhona translate yonke into efunayo download idatha esenze yona masevula amanye ama-class lana online beseparate kwawu3 ngalo ndlela leyo uzokwazi bona labo 3 abahlukene ngalo ndlela akhulisa isilisa omama ogogo yabona kuzoshesha kanjalo kuze shaya isikhathi songizivotile bafo into ebalekile yileyo kahle sedingayo manje njenge-MK ke nizowenza kanjani mntaka baba ukuthi uma kuthiwa khona bangavotanga nizoluthatha njengokhetho obelikhululekile lolu noma bekuzoba ukhetho kanjani ngoba uma nizoba nabantu abangaphezulu ka-5,000 abangavotanga izothini loo nto uyabona bafo siqale ngokuthi kuthiwe khona abantu abangaveli kodwa umuntu ekutshezi ngivota la nganyama sizolokhu ngaqala ukuvota ngivota eSpringfield kodwa namhlanje simefika kuthiwa akaveli othi omunye avela kuthiwa hayi ukhonjwa le e-Eastern Cape uthi kwabona ukhonjwa le eGoli uthi yabona ukhonjwa le eMpumalanga okay fine mose umuntu uveza ukhonjwa kuphi eMpumalanga mvumele vote nationally ke phela ungathi kuyena akwazi ukuvota at all because alone put like ula eSouth Africa lo muntu loyo so mvumele umuntu omothi uvula eMarine Hill mvumele vote unational provincial engavote eregion bathi bona no angeke kwenzeke lokho kuyiphutha
kodwa ke funa khona ngeke bazilungisa uthi wena lo muntu ongavotile enze njani ngoba iphutha lakho na IC abakunikeza impilo bathi no siyaxolisa sobona ikheso lizayo kuzosabese bani yona inhlangano sithi iyasiqhumeza sengiyabona hle kwa-IC ngokwami mina sewesikhathi sokuthi ugudluke kahle kahle yabona akhona ukuthi mhlawumbe kwaZulu Natal njengenye ebekuthathwa ukuthi MKE isizinda sayo ukuthi ikusapotathwe kuyona engicanga ukuthi mina kwenzekile lana hle yabona wabona ukuthi bethi mina bekhankasa bethi bakhululekile bebekhuluzwa ukuthi vele bayazi bakhokhile uma ukuthi yakhumbula kune TikTok kune quote eyafakwa uMbalula ephuzile mengikhumbula kahle ku TikTok wabhala ukuthi sekhokhile ukuthi phela isakhes ngomhla 29 already inhlanhla seziyaqula ama10 wayidelete kwasho ukuthi siyashesha sayibamba lo code wekhuluma nje njengalena ke bafowethu kukhokhiwe sekuvelile bakuprovile kwenzekile naku siyakubona niyabona ngiyakhala ngempela cause angakavoti no ngizongena ngivote as a leadership ekhona fanele ngiqhuquzela abantu ukuthi bezovotela MK I'm working for MK fanele besondela abantu bezovotela MK and I'm proud of that and at the same time kubhlungu ukuthi uthola abantu ukuthi bathi bakhombe Hindu kodwa bazi kahle ukuthi babhalisela la uvote Hindu so lonto ibhlungu it's a sabotage singazi sukaphi kodwa ke sizothini kodwa MK sihamba nasi jiki lapho simela mfowethu asondela kancane ungathini kwenzakalani mama lapha ngaphakathi Kwenzakala ukuthi mina ngena nogogo la ngaphakathi mangena nogogo bangifaka umaka mabengifaka umaka kathiwa ngizobuya ngiyolanda i-ID yami sengiledile i-ID yami sengiyangena futhi ngeke ngize ngikwazi ukungena ekubeni mina ngaze ngimake ballot paper bakusha kanjani ungazange bangishayile inkinga kodwa ngiphethe lo khona ubhuto lapha phambili ompofu khona ubhuto lapha ompofu ongifakile inkinga ngathi ubhuto ede ngiphethe ngifana njani inkinga ade ngayiphethe wathi uzohamba uyolanda sengilandile na ID nayi eyami ID ngicela nibize ubhuto ompofu uzongitshela ngihamba nogogo bafowethu sifuna ukwazi ukuthi labantu abangaka abangavotile bazovota nini labantu bazovotiswa nini labantu abangavotile abangaka wacela umbona mfowethu aphuthume singayilanga mfowethu kwenzakalani ngaphakathi nophuma ngaphakathi yini kwenzakalani ngizwa sekungcono manje kuye kwathi ukuthi kancane mhlawumbe imshininyana kodwa sekuright manje uwodwa umshini mbili busa wodwa kwamanje labantu abangaphandle bengakanani Halo nje baba uwodwa awubacheke ngathika ngale yabona eMontsco ngale impi yodwa inkinga u9 o'clock uzoshaya nizothini womkhonto wesizwe ngoba uzoshaya bengavotile labantu hayi akulula kwenzeke lokho ke ukuthi thina singavoti sumkhonto thina sumkhonto sifuna ukuvota uma besinanazela kanje labantu abalapha phakathi asibagxeki IEC isilethela abantu abaslow ku 125 abantu abenza kancane angazi uma batrainiwe noma batrainiwe yini ngicabanga ukuthi 5 more hours 5 more hours sobangena nizokwenza njani nizofalani nifuna ukwenza njani alibosha amathayi la emgwaqeni yazi indaba makuthi yena shawunani alivotile sonke solinda so understand isikhathi kungizomene kuphela nango-3 noma ngasa ma benixosha phela isiya kuyafundwa la hayi ngoba yini phela sine-right nathi lasilela yona i-right ukuthi yena sikwazi ukuba ne-right esile sine-right nathi esikwazi ukuxoshwa singaqedi wena Ningizimu Afrika konakele ke la eSpringfield konakele kakhulu into ebhlungu ke abantu bakithi masibabheka inani labo liphezulu kakhulu ukuthi bangavota ngalesikhathi masibuka isikhathi kuyoshawa 4 o'clock 4 5 6 7 8 9 5 hours kuphela osele njengamanje angikholwa ukuthi ngo5 hours kukhona umuntu ofike ngo11 o'clock la ongakavoti ukuthi umuntu ofika manje ngo4 uzokhona ukuyovota that is a problem asazi ke kunina to decide as umkhonto wesizwe futhi ngathi ufuna ukungena asiye-expose command yazi mfowethu ngibuya kwi-voting station la eNagaro yeso abantu abanga-under u-IEC wakhona kade bezovota la bafu yeso kade bezovota la isitafu sase-IEC lesengikhuluma ngaso kade ngasithatha ngawuthengela i-KFC sihleli kumanje lapha akho layini laphana yeso bahleli kuyimanje lapha akho layini why abantu la abaphethe nomulokhuzana u-area manager waka IEC acela ama-assist kulabantu abahleli lapha bezobavotisa then ke when it comes to count
beyikhawuntele kodwa kuphusheka abantu nabo bayasho ukuthi bengenza bezo assista kuphela fanele becela why isiyangwaganga ngabantu manje njengomuntu umfoto omdala uyazi ukuthi lapha abantu bala kule video kakhulukazi la eSpringfield baningi kakhulu abantu bala abavota la kwenziwe yini ukuthi bangawuhleleli kangaka ayisi wayibelethe amaskena u2 ukuthi yakusebenza sodwa wesiphathi 1 bafo mina ngisebenzile ka-IEC mina qobo lami ngangivotisa la yes yabona la mawuvotisa la awukwazi ukuthi uzothula yena ube wodwa la ividiyo enkulu le wadini wa 25 iyazi ukuthi ividiyo enkulu le olayini baba babili ulayini waka left ulayini waka right bahamba kanje ulayini yayizwa lonto why IEC ungayikhelanga leyo nto why IEC ungayikhelanga leyo nto manje wangathi complain MK kuphela where bapha abanye what's a mom so complain was na ANC sanibona kusukela ekseni abantu befikile la ngo6 u6 mncane ngo4 mina ngizobeka information table bekunetafula le MK elifike ngo3 kunetafula le ANC abavotisi uIEC awusebenzi and understand ukuthi why uIEC ungasebenzi awusebenzi uIEC and into ebhlungu solahlekelwa amavoti ileyo nto esiphatha kabi solahlekelwa amavoti siyacela abantu abezolentuza abantu bebe uzama uIEC ukunyusa inyawo ngeke siphatheke kabi ANC ngoba amavoti esazolahleka woza mama ufuna ukukhuluma Evithera Mxenge uIEC asazi noma uthengekile yini asikhona ukuvota abantu lokho befike ngo4 estation abakhona ukuvota 4 wasekuseni abantu bebeseyiteshini abakhona ukuvota izalukazi asiveli ebeni bezivota la abanye bavezwa ko-Eastern Cape abanye bavezwa koMpangeni silekeleleni bandla uIEC ngeke uthengiwe woza ngane yakwethu wodwa la kuwena uthi wayinenza indawo eyodwa ukuvotela nibe nazi imjondolo iminingi kangaka yomakhelwane ngoba kufanele ngabe kunendawo eziwu2 la noma eziwu3 le ndawo le izohlula abantu basejadu bebodwa abakasephantasi abakagenesa abazovota musani ukuzoyitshela ukuthi nisile nina la nifuna ukuvotela iqembu elilodwa ethandwa yini sizovota la nithanda ningathandi nisho manje nifuna singene ngodlila songena futhi hey konakele kakhulu bafethu khona okhala eduze angivotanga ngamsila ukhokho bangifaka uyinki ngabathatha athenga iphethe manje athenga iphethe mase ngingena ngathi ngizongena ulethe ID yakhe izoskenwa ayikaze iskene ID yami kodwa thatha ngivotile njani uvumeleni bakupende wena inkinga bengibambile ukhokho bathe kanjena ngibambile ukhokho bathi njani Mr Africa ake siqhubeke sibheke asiqhubeke Othi ngubona inki wakho Why wakho ungafani nowami ngivotanga bafethu awuvotanga mayadi yami nayi uthi awusuku bathi uvotile wena bangingenisile ukhokho asithola amaphephandaba masisha ubuzovotelani vele hayi ukuthi ngizovotela nokwami yeah wantu kahle asiyithandi lento and ubaba wayikhuluma uJacob uthi uzoyigada manje sibone futhi nako TikTok bavele bavotisa abantu bengavoti namanje futhi la eHindro ePhantasile eSpringfield kuvotisa abantu bengavotile kanti baqondeni labantu abafuna ukuphuma emhlabeni yini baphatha ngenkani sacela manje lo sithi uvotile sitshela ukuthi uvotise ubani yes Ningizimu Afrika silanda bukhoma live la eHindu buye ngathi solala la madoda kusomela sithole nama lights azosikhanyisa ngoba kuyosha u6 7 8 9 ebusuku sila ingekho into elungayo sisaqhubeka siyabona amanye amaward kodwa siyabuya ke la ngoba isekhaya la solala la uSI Mthombeni akazwani nalonto sicela bangavotisa abantu ngomkokotelo sicela lo mntwana othi uvotela isibizi iphephandaba akhathi ukuthi uvotise ubani yes bafethu siyabonga kakhulu nabesilo thank you so much sisaqhubeka siyabheka ukuthi ngabe abantu bavota kahle siyabonga right sinibingelela sinamukele njengamanje ke khani sifika la eThekwini College nganza kwethu lana ke eThekwini College ke Springfield right
Sithola inkinga sithe sithi sehla nje sathi nama-camera ethu ngophela siyiphathele ama-camera thize wathi waphela ngama-camera right. So-ke nama-congregate asivimba athi avotele umkhonto angibona ngikona isikibha semkhonto wesizwe bathi hayibo sithi siyavota ngaphakathi akuvoteki. Ubufike ngoba isikhathi ngiqhawula kwethu? Angifike mhlawumbe la ngabo-3 nawu-4. Yes, okay, it's fine ke ayikho inkinga lapho. Ikuphi inkinga ukhala ngayo ukuthi awutholakali la kwi-voters roll noma ngazi nibiza ngalonto? Bathi angitholakali la ekuvoti kodwa ngagcina ukuvota la e-national ngavota la amakhansela ngavotela ekhaya. Oh yes. Bathi ngitholakala eGeorge Campbell le ngavota khona kudala maybe 2015 ba. Ungena mengameli Thiko Zuma. Yes. Ngavota eGeorge Campbell. Manje mangiza la bathi angitholakala bathi scan asisebenzi. What? Bathi scan asisebenzi basibheke emabhukwini. Angithi phela ngolwazi lami oluncane ngoba nami ngivote ekseni ngivukileke mina mawuvote ekseni angithi mina ngabhalisa online recently ngoNovember last year. So uma ungavotanga like uma ubuhlezi uvota ufuna uthola iscan iscan asingasebenzi angizotholakala phela ngoba kusho lelo vote lami lahlekile ngiyafuna ukuvota iscan kuthiwa sisebenzi la eSpringfield kuthiwa ngiye eGeorge Campbell ngiyasebenza manje ngemsebenzini ngiyisecurity. Manje lukhetha kuzoba ukhetho olukhulu othi wena lu fair and transparent ngokwakho. Ayishutha lekhe yefona fair kahle hle ngoba manje mina ngikwazi ukuthola kodwa ngigcina ukuvota la iscan masisebenza bengizotholakala. Commander ngifuna emaphepheni. Commander nangu uyakhala umvoti uthini wena njengomuntu la kwiward noma ola kule VD? Mina ngokwami ngendlela izinto ezenzeka ngayo la angikholwa ukuthi lolukhetho lu fair and free. Ngoba baningi abantu becomplaina la ngaphakathi okunye okukwenzeka lana igenge yekipe eyelo ibilokhu ibhizi ilokhu yenza isihlongololo lapha izama ukuphazamisa baningi abantu abaza bagcina badekila ukubamba ulayini banga ukuthi lana ngifike ngasikhathini ngabo 9 ngicathi ngize ngavota kosha u1 kodwa olani be2 abanye abantu bebekade bekwazi ukuthi bavote bashashe bahambe. So into engiyibuka kahle uIC bexobene noANC kunomqondo nobuqophololo abaqonda ukuthi babenze ngoba ngizwile futhi ukuthi kunama ballot paper akatholakala la abahlose khona ukuthi laba abantu abake bavota abangakwazi ukuthi batholakale kuma lento lekuba ballot paper bese bekwazi ukuthi bawasebenzise ukuthi angene ngakubona ngoba angithi labantu abazosuka bese bedikila leyo nto leyo izobe ikhomba ukuthi kusho labantu bawela ngakubona. So lolukhetho mina ngizothatha njengokuthi akusilona ukhetho olu free and fair. Ngizongena ngaphakathi angababona abantu bangaphathi bangakanani uma wena ngokwakho ngoba ngisengizongena ngaphakathi. Ngesikhathi ebekade ngaso lana ngiyacabanga mhlawumbe abantu abebekade belana bengaphezulu kwe-5,000 ezinhlanu. Mucabanga bazokwazi ukuthi bavote bonke labantu kulesi sikhathi salemzuzu ama-hour 4 siya ku9 o'clock. Are you sure ukuthi bonke abavoti bazovota? Makwenzeka ukuthi abavotanga uzokwenza kanjani njengomkhonto wesizwe? Okay, ngokucabanga kwami laba bantu engicabanga ukuthi ade bekhona laphana noma abakhona njengamanje lapha ngaphakathi nakho kucabanga ukuthi bengavota bebonke but abanye abadikilile bahamba anginaso isiqiniseko sokuthi bengakwazi ukubuya ababuye bezolokhuza bezovota. Kodwa into bengicabanga ukuthi if uIEC efe kuzophoqa ukuthi akalule isikhathi kwenzela ukuthi nabantu babuye bezovota futhi aphinde axolise ebantwini mangenjalo lumise ukhetho. Nizuma Afrika akasiphoseke ngaphakathi singakhulumi konke survey nje wangaphandle ake singene phakathi siyibonele thina ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Siyakhala manje. Nizuma Afrika kuhla ngomnyama njengamanje sila eThekwini College eSpringfield. Sithola ikhala asikangena ngaphakathi bayasivimba Nkosi yami sivimba ke amalungu akhala ukuthi ke kusukela ekseni bufika ngoba isikhathi konje. Ngifike ngo10. Bekhala ukuthi ke akuvoteki la ngaphakathi. Kodwa ke ngithe mase ngibuya manje futhi ngiyamfica unesithupha sakhe sevotini. Ufuna usilandise udaba lakho ukuthi kahlahle kuze kuthiwa akaveli bekwenzakaleni. Kuthiwa asiveli lapha ya kodwa sashintshile manje masifika lapha abathi asiveli. Siyakhalaza kathiwa so bagcina besibhekele ku section 24 la sasishintshele khona. Bathi asiveza ama message saveza ama message sagcina sivotile sesilwile kabi. Manje nina nanishintshe online indawo ama voting station. Sashintshe online. Bathi ke usuhappy ke manje ukuthi uphila uvote. Ngihappy nje MK yamo ex3. Manje khuluma nathi ke mawubheka ke because we are looking for it 2/3 majority. Are we still getting a 2/3 majority abantu basavota ngaphakathi? Ubona ukuthi sayithola. Bayavota abantu soyithola lapha ngaphakathi na kanjani? Icommand ngathi yakhala command. Woza command ukhaliswa yini? Sondela command. Yini ukhaliswa? Into engikhalisayo comrade leyo ukuthi asikwazi ukuvota.
lokuthiwa sishintsha ama-address asiwashintshanga lento yama-address ibe isigubhukana sikwazi ukuyishintsha sivotela unational la sebeyasiphoqa ukuthi ene singavoti sifuna ukuvota thina esiyifunayo. Hayi kunjalo-ke bafowethu ayikho into esingayenza Sivotile, hayi ke ngasigcina sivotile konke ku-right. Sanibonani siyabonga kakhulu iy'thupha zinje namhlanje sesivotile akuze ukusijabulisa njengalokho sithemba ukuthi ushintsho luzoba khona. Wow. At least bajabula abanye. At least. Ningizimu Afrika. Sila twice eThekwini College eSpringfield right campus. I-problem la ngiyibukayo same story. Isikhathi sami mangisibheka sithini? Sithi isikhathi sami half past 4. Maku past 4 mangibheka abantu ngibabuka ngendlela abaningi ngayo angiboni mina bengakwazi ukucover u9 o'clock ukuthi bavote kodwa ke basakhala ngento eyodwa nabo ukuthi ekseni kuthe maqala ukuvota abakwazi ngiqala ngesikhathi and abakwazi ukuthi iscanner sikwazi ukusebenza sikwazi ukuthatha abantu and abantu abaningi into eseyitholile la ukuthi bakhala ukuthi kuthiwa abaveli kanti futhi kakade bavote khona la so kube nabo inqushunqushu ezinde kodwa mangibuka online abangango 4:30 ngibuka nobumnyama kanje kuzoshaya u9 ebusuku abantu belana ubugebengu kuzothiwana but ke asazi kodwa nje engashurisha angeke labantu bavote bonke ngo9 o'clock and into ebuhlungu the time umuntu umkhipha kuline isikhathi eside uyagcina uyagive up uyakhathala uyahamba uyolala engasavotile engasalisebenzisanga ilungelo lakhe kodwa ke Ningizimu Afrika kukuwena siyahamba njengamanje siphuthuma kwezinye ikhungo sikulethela bukhoma kwenzeke podcast thank you right ngilake manje morning side eThekwini College another one not yase Springfield right our fan bell ise morning side la but ngifica amakhomanda omkhonto wesizwe because sifuna uqinisekisa ukuthi wonke umuntu kumkhonto uvotile wonke umuntu ujabulile amandla umkhonto wesizwe amandla thatha msholozi thatha gwaza mkhonto gwaza amandla macongrate ungasona nje tathu lapho usinje qaphu sosheshisa us-update isikhathi njengamanje mangibheka kuyoshaya woza command it's 11 minutes past 5 isikhathi sigijima zonke indawo amakhomanda athi yonke into ihambe kahle from ekseni ngiqale ngesikhathi amascanner isihluphile sodwa kwagcina kodwa seku right and nama ngifika la mangibona uline ukhona but not much nginesiqiniseko sokuthi ngo9 o'clock kuzobe sekuvaliwe vele yonke into izobe seniqala sinibala so what your take on that and sasenje kabazi ngalo lonke ukhetho la namhlanje ngabe yonke into ibe fair and transparent angibingelele ma comrade ngibingelele ma commander ngibingelele kumsholozi uqobo wakhe le khona so kusukela ekseni kwaba khona inkinga isiteshi asivulanga ngendlela kodwa ekuhambeni kosuku kwabe sekuhamba kahle noma zibe khona inkinga ezibe khona kodwa sikwazile ukuxazululeka engingakusho ukuthi mhlawumbe kuzoshaya u9 abantu sebephelile kodwa anginayo isho cause kukhona abantu abasabasaka emsebenzini bayangena mangasophendula icamera ibhekisele uzobona imoto zingena ezinye ziphuma engingakusho ukuthi this is our 1994 if ugeje la funa wazi ukuthi ushintsho usophinda ubuye ukuthola South Africa musu ukuvota ngani ngenhliziyo vota ngengqondo bayisho lobona ke phethe lapha iVD esikuyona njengamanje eThekwini College eMorning Side sabona kakhulu bafowethu siyazi bafowethu kwamkhonto wesizwe akho mali kwamkhonto wesizwe siya sacrifice usibona ungazuthi sikhokhelo no akhokhwe mali ukuphela sibelieve lento okuthiwa i-revolutionary time sibelieve lento ukuthi umsholozi lento yathi usinika yona ye-constitution athi uzohamba uyishintsha isebenzele thina sonke ingabe isebenzele i-white monopoly noma isebenzele ke uhlangothi oluthile labacebile sonke sikwazi ukungena siyabonga kakhulu umkhonto wesizwe siyabonga abafowethu siyayiqhenya ngani noma ngabe kuthiwa kwenzakalani ngama result but siyayiqhenya ngani enithena aphumela obala nalo lento yakithi yakwaZulu noma ngathiwa impela siyawa asivuki ayikho inkinga kodwa sohlesi MK siyakhala siyathokoza kakhulu thank you right Ningizimu Afrika akukho ukulala when I'm checking my time here sithini isikhathi sami sithi 5:45 to 6 o'clock right sila eYMCA Albert Park
but i-voting station ibizwa ngokuthi i-YMCA ibude buduze nesodlula kuyona uthiwa i-Debra Music School, but ke sizokhuluma ngale la i-Albert Park i-YMCA voting stations. Sine commander lethu lapha the young ones. I'm happy ukubona untanga yethu bethatha ithuba balwa basukuma, but no, let's fight this corruption, let's fight this constitution. But ke angizokuthatha okuningi, ngifuna sichazele nje ukuthi kwenzakaleni from ekseni kuze kushaya lesi sikhathi ukuthi ngabe abantu bavote kahle, MK happy, i-report yakhe ithini from now on. Well, so far ngingasho ukuthi kusahamba kahle because kukhona into esibiza ngama substation, so siyakhona ukuthi abantu siba divide according to ibongo zabo, which makes it much easier because umuntu uyazi ukuthi okay ngiya attendant lokuqala or attendant elesibili. In terms of like amanye amaqembu which I wouldn't like to mention, ebethanda upost because IEC made a issue ukuthi ibibaxwayisile abantu ukuthi before the 17th of May mele abantu bebese beshintshile ama address abo, of which means abanye abantu they didn't take it serious, ngakho iba affecta at this moment. Abantu abaningi bayachikiswa la ngaphakathi only to find out ukuthi umuntu wayigcine evotele kaMashu kwaNongoma, Kolundi, eFolweni, eEastern Cape, eGoli, then they are forced ukuthi baye khona because abakwazi ukuthola i-national paper. So i-national paper, in order ukuthi ukwazi ukuyithola, bebethi you have to apply for section 24A, of which abanye abantu were unaware of that. So angazi ukuthi ngingasho ukuthi singakublame kuthina as ama-political parties ngongabuzi imibuzo eyanele noma ibona abangas providing information eyanele. Okay, yes, impela ukuthi who should take the blame, because IEC like ma social media platforms wenze konke noma mhlambe kuma like kuma la thula khona emsakazweni ngabe wenze konke ukuthi abantu balithole ulwazi olwanele ukuthi abashintshe, because usually previously mabesho bathi ubukwazi ukuvota national noma ngabe ku. Yes, exactly. Kodwa abantu right now abakwazi lokho because umuntu uthi uyasho ukuthi 5 years back mina bengihlala Eastern Cape kodwa bengivota la, bengithola a national paper although bazi ukuthi ngihlala Eastern Cape. But right now iya confuse and ilimaza abantu abaningi, especially thina ke njengoba sizama ukushintsha izwe as iparty yethu, because siyazama ukushintsha izwe, and only if we knew sooner maybe mhlawumbe we would have raised an awareness kwabantu yabo. So now in terms of scanner, because most indawo scanner not working, scanner and aqala ngesikhathi here eYMCA kukhona mhlawumbe ongathi ngama issues ongasitshela khona ukuthi kunike nabhekana naso. Ngingasho ukuthi according to ama scanners ebesinike inkinga because abanye bebe forced ukuthi basebenzise ngesidala ukuthi bakuchecke ephepheni. If kuguthi ke since awuhlali kwi province yethu angesize sekuthole ephepheni la kaNatal, uyakuphoqa ukuthi uhambe uyovotela le. Right now ikena bezi on and off, sasebenza asebenze sakuthola asikutholi abantu abo. Right now South Africa is in panic. Okay, Sesivala, wena ngokwakho this election were fair and transparent according to you? Your personally, not from MK side, but personally the way you judge. Honestly, angiboni ukuthi it was fair. Angiboni ukuthi it was fair because they didn't give us enough information. They didn't raise enough awareness. Angithi bakwazi ukusikhangisela ama-billionaires, bakwazi ukusikhangisela osozimali, abantu who are corrupting umhlaba, but abakwazi ukusiprovide ngento ezosiza thina ekugcineni kosuku, because ekugcineni kosuku we have the right to vote, we have the right to choose. Abo manje if besiphoqa lokho, what's going to happen? Now sikhona singama young ones and we are here to fight and we are here to ensure ukuthi South Africans
economy belongs to us as South Africans and we share it equally. Akukho kulula even umhlaba sifisa ushare imfundo yethu sifisa isabalala kahle. Sizoxhumana commander, we're going to go around. If isiphinde salithola ithuba sizobuya kuwena uphinde usiphe mhlambe ngabo 9 o'clock uphinde usiphe i-update ukuthi ke kusekhambe kanjani seniqedile niwala kanjani, because we want to ensure ukuthi yonke into ihamba ngono nina as much as already sekukhona ukuthiwa a looping hole. Yes, that's true, which is section 24A. Abantu abebengayazi. Uyaslimaza guys, uyaslimaza government, uyaslimaza. Thank you so much and let's keep going. Wenze ke podcast siyabonga kakhulu. Nizim Africa wenze ke podcast. What is my time now? Okay. The time is 7 minutes past 6. Asilele siyagijima. #umkhondo wesizwe, #votela umkhondo wesizwe, #2/3 majority. Into engifika eThekwini nibiza nganikela ngeDurban Music School. Then iDurban Music School voting district. Yes. Enye ama voting districts ase ward 32. Yes. Egedlehlekisa zone. Yes. Gedlehlekisa zone. Ukhuluma noNtuthuko Vilakazi, u-election manager wegedlehlekisa zone enama ward awu7. Lesi kuyona iward 32 eThekwini, eDurban eThekwini, music school lo. Njengoba sibona ke ivoter turnout inkulu kakhulu. Ngoba abantu bayalifuna ushintsho. Abantu abomkhonto wesizwe bonke. The very same umkhonto wesizwe owabuyisa lelizwe against amabhunu. Manje nohulumeni wengcindezelo usuyalibuyisa manje against white monopoly capital combined with the black monopoly capital of a special type. Ngoba sekukhona abantu bakithi abamnyama sebedayise ngezwe. Ngoba sebedayise ngezwe sibajoja ngawo lo mkhonto lo sasibajoja ngawo before 1994 base beyabuyisizwe sisebenzisa the very same spear of the nation. Okay, mntakababa mntakafilakazi iyona esikhuluma njengamanje ngibona abantu mangibabuka maybe they are close to 2000 above, right? Isikhathi njengamanje it's 6:10. Ngempela labantu bazokwazi ukuvota ngo9 o'clock izoshaya unani savota la? Lesi stage zimbili ezinkulu manje. Ile stage music school nalesi ekuthiwa YMCA kuyefana nakhona kunje mase siyangale kuzobe kunje. Abantu lento ikhombisa ukuthi lo u1994 wesibili. Kwakunje ngo1994 kunje namanje ngo2004 30 years down the line. Isho lento i-dissatisfaction yabantu ukuthi abantu bayalifuna ngempela ushintsho lokho esikubiza ngokuthi sithi change the status quo. If you want to change the status quo awusaluyike manje ukuthi kudutshulwane kuliwe. Sesilwa ngevoti lethu. Bonke laba abantu mfowethu kulokhu kusukela ekseni. Ngomisa singoma namanje ebusuku. Ishingoma kulokhu kusukela ekseni ngo7 kunje akwehli. Umuntu ohlala endlini ocabanga ukuthi lo line uzokwehla awehli. Njoba ubona uzuyojikela ngale. Ukhava imigwaqo emibili manje. Ukhava uDakona lo sikuwona bese uyojikela ngale kuBroad. Bonke laba bantu bafuna ushintsho ngoba babona bengayithathanga ikipa zezinye inhlangano ingoba bafuna umkhonto bathe nje bona so thatha umkhonto wesizwe sivotele wona sishintshizwe ukuvala mfowethu sizozama ukuthi njengama political parties sixoxisana ukuthi ilungelo lomuntu omnyama esalilwela the right to vote elithi umuntu freedom of speech ukhuluma ngevote freedom of expression ingakho sithi njengamanje siyokhulumisana namanye ama political parties awoza kwethu ukuthi senze sure ukuthi asivalwa isiteshi bese abantu baseningizimu Afrika besafuna ukuvota besafuna uku-exercise i-right yabo. Kubaluleke kakhulu lokho ukuthi abantu ba-exercise i-right yabo. Mfowethu ngicela uhambe ubatshela kolayini ukuthi bangagive up, ucela babekezele each person ngoba abantu bakithi CMK siyafuna u2/3 asimfuna umuntu ozodikibala la ahamba ekhaya engavotile. Ngiyacela commander mangisuka ngihamba la ngigijimela ezinye indawo nami uyabona ngihlela ngithi cela mfowethu bahambe kulayini 2 line ulokhu bancengele ukuthi hayi don't give up ngoba si grounded nje senzela bona ukuthi
asifuna abantu baphazamiseke ukuthi kuthiwa bazukuvota baxakeke ngoba sifuna balizwe ilungule labo lokushintsha balwakhe bona ushintsho ngevoti labo bathina sesipolitikile as politicians sesiqedile sekubahlali base-South Africa ukuthi bona bashintshe lelizwe sithole umhlaba wethu sithole umnotho wethu sishintshe nale constitution esinikeza uRoman Dutch law sithathwe ngomthetho wamaDashi sibe sabantu bakithi base-Afrika sithathwe ngeRoman Dutch law yabo sasibulale lo mthetho weRoman Dutch law kube nomthetho wethu wase-Afrika nowase-South Africa. Wena Wesilo Commander siyabonga Vilakazi ake ngiqhubeke nami nomsebenzi wami Nkosi yami kwa-MK siyavolontiya ke akho manje ngithina nje awekho ama-food parcel nenkinga siyayithumbana siyayithengela ukudla siyayizele ey'teshini siyazifikela ey'teshini siyavuka futhi sizosebenza ilokhu sivuke ngo-3 thina sabamba ama-strategic position njengoba usibona sila phambili abanye bengemumva kwethu ama-strategic positioning lawa as election manager wala eGedlehlekisa ebengibatshela wona wonke amawadi awu-7 eGedlehlekisa zone that was named after uMsholozi. Sisabonga kakhulu Thatha Msholozi Thatha Msholozi Thatha Thatha Mkhonto Thatha qina Mkhonto uzonqoba qina siyabonga msakazi siyathokoza kakhulu qala kwethu ziyakhala Right, eNingizimu Afrika isikhathi sethu siya ngokuya siya ngomtsha wendoda. Sesibuyele back to square one. Sibuyele la eHindu wa 25. Hindu ke primary school sila kwa 25 sifuna ukucheka la kwizone umuntu ophethe kwi-MK umkhonto wesizwe njengoba simele wona sonke ukwazi ukuthi njengoba kubukeka abantu ababalela lapha ku Plaza minus 5000 abangakavoti izothiwa leyo nto njengoba njengamanje kusalele i-hour elilodwa kushaya u9 o'clock bengavotile ngabe kuzoqhutshwa kuvotwe bangaka abantu asebehambile abadikibalile ngenxa yokungasebenzi kwemishini ngenxa kumanje kuye kwami isikhashana kwangavota but uzothatha sibeke ukuthi kungabe leli ukhetho kuzoba ukhetho luzoregada as a fair it was fair and transparency ukhetho ngempela esingaliphasa sithi libe u-number 1 noma vele eminyaka yonke uhlale kunje isasethi izinto enjengalezi bezingadiscover ngibingelele ngibonge ukuthola ithuba into kanjena akuzona izinto ejwayele kwenzeka ukhethweni olwedlule ziyaqala ukwenzeka and esikunotisile kakhulu kulolu khetho lalonyaka ukuthi abantu abaningi ababhalisela ukuvota abantu ekade bengavoti so ingakho sibona le number engaka yabantu abala abazovota namhlanje and uma ubuka isikhathi kunabantu abaqale ukubala ekseni ngo3 but namanje basekhona kuline okukhombisa interest nanokubona ukubaluleka kokuthi bazovota namhlanje abantu baseNingizimu Afrika singatsho sithi sebekhathele indlela abaphethwe ngayo nangendlela okwenzeka ngayo izinto ukuntola amathuba omsebenzi ikona konke nje izinto ezibakhathazile abathi namhlanje bangamane bangalali bengavotanga engaqinisekisa ukuthi istation ngeke sesivalwe abantu bengaphelanga ngaphandle labantu abangaphandle bazovota bonke noma sekukhona abantu esebehambile isimo esisitholile ke sinye ngaphakathi ebesishaqisa kakhulu sokuthi kunabantu abahambile ngoba kuthiwa abaveli kule video esikuyona namhlanje abanye babo bekutholakala ukuthi bayabuzwa ukuthi ukwavota yini la uma uthola ukuthi akakazi avote bese kuthola ukuthi lo muntu kuthiwa no akahambe aye la awayivote khona ngele kokuthi a-check sibonile endaweni eziningi ama-box kubonakala ukuthi ngathi khonto kade zenzeka ezingekho right noma ezingalungile asazi ukuthi bezenziwa yini nescanner ke esisetshenziswayo namhlanje ngicabanga ukuthi siwumthelelo omkhulu ukuthi kube nale delay noma kube nale ngqinamba esinayo esibhekene namhlanje kodwa esingaqinisekisa ukuthi nje iqembu lomkhonto wesizwe ilona liphume in numbers and lithi ngeliye kulala lingayenzanga inguquko eNingizimu Afrika qhawula kwethu masibheka la sibuka abantu ngendlela njengoba usho intshisekelo abanayo yokuthi ivoti labo kumele lifakiwe mina I'm worried ngo-IEC because if I'm not mistaken ngifike khona la ngifike ngabo past 6 ekseni ngize ngavota ngabo past 9
and uma ubheka asivotanga ngo-8 ngo-7 o'clock as usual njengoba bekubeki ukuthi uvotwa ngo-7 ungabe i-IEC ngempela ube ready for lama elections? Esingakusho singasho sithi u-IEC ubu-ready kodwa ubonile ukuthi ingathi akuzukuhamba ngendlela abafisa ngayo because uma ubuka kakhulu iqembu le-MK liyiqembu ekade lilusana kakhulu nezinto ebezenzeka no-IEC uzothola ukuthi kwezinye indawo ama-box abefika ngey'moto eze-private zeqembu elithile lezepolitiki noma ngizothi neqembu elibusayo lezepolitiki okungayona into evumelekile ukuthi ngaba kufanele ngabe yenzeka zinga-escortiwe even namaphoyisa kodwa lokho bekukhombisa ngokusobala ukuthi ukuchema ka-IEC vele bekubonakala ukuthi ngathi kukhona ikona-ke okwenzakala ukuthi kugcine kwenzeka lezi zimo ezenzakalayo manje iy'teshi ey'ningi aziqalanga ngesikhathi, that number 1. Number 2, sikutholile futhi ukuthi even i-equipment yaka-IEC ayifikanga ngesikhathi okukhombisa ukuthi it's not because of they were not ready, they were ready, just izinto ekade yenzeka bebenza ngamasibomu ngokudibikalisa abantu esikakhulukazi abaqalayo ukuvota abangajwayele ukuma ama-queue lawo esibonayo namhlanje kodwa-ke abantu baseNingizimu Afrika baqinisekisa ukuthi they will live here sebevotile, they will not go home up until bavote. If kukuthi it means ukuthi sihambe ekuseni then sizokwenza kanjalo sihambe ekuseni. Siyabonga kakhulu nabesilo kodwa-ke kusenencindezi enkulu silokhu sikuthatha nje sikuthwebulela uma ithuba livuma asazi kuyoqedwa nini nathi siyafisa ukwazi kodwa nje ma siyibuka yona inencindezi enkulu kakhulu. Siyathokoza bhuti omdala, ake niqhube nomsebenzi wenu futhi siyathokoza. Siyabonga kakhulu. Amandla MK. Siyalithatha ukhetho, like it or not, siyalidinga lona.